Dana. Come in. Come in. Zinsizwa. Ngithe ngidlule nje ngibona amadoda ukuthi ahleli kanjani. Njengenhlala yenza phela. Awu. Kuhle phela macingwane ukuthi uzosihlola. Ngoba phela sitheli lapha nje sihleli ngaphansi kwesandla sabo. Ngakho-ke, ngakho. Alminana. Nkomozi, qhubeka lapha. Ekameleni lakho Nkomozi. Hey! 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 Ja? Qhubekana, ha? Yini nani? Niyenzani msiyami? Nifuna nemshini yami? Yini? Nizokhula bona bathinta imishini ngayazi. Abafi bona nabafana. Hayi man.